Bingelele egama lika Jesu Kristu, amen. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu ngokuthi asigcine abe nathi sonke isikhathi nje sihlukene until aze asihlanganise futhi. Siyajabula kakhulu ukuthi sibuye sihlangane. Na kunento engizoyisho. Singabantu sinenkinga ezimbili. Sinenkinga ezinjani? Ezimbili. Inkinga yethu yokuqala singabantu ukuthi asisheshi ukufunda izinto, noma ngizothi we are very slow to learn. Sayibona leyo bazalwane. So singabantu we are slow to learn. And then inkinga yethu yesibili sithi sesiphuzile ukufunda when we have been slow to learn. Inkinga yesibili ukuthi we are very easy to forget. Sezwe leyo nto, sikhohlwa kalula. So inkinga esinayo sonke leyo. Ingakho uJesu mayikhuluma ngomoya oyingcwele uthi umoya oyingcwele mawufika uyokunikhumbuza konke enginifundise kona. So umoya oyingcwele is not only a comforter, umoya oyingcwele is also a reminder. Sayibona leyo nto, ngoba sinenkinga ngenxa yesono, imiqondo yethu iyakhohlwa into eziningi, kakhulukazi izinto zikamoya. Sayibona leyo nto, ngoba kunesitha futhi esilwa nathi ukuthi lezi zinto sizikhohlwe. Ingakho uNkulunkulu wabeka ukuthi akuloko kuhlangana njalo, kuloko ilizwi lakhe likhulunywa njalo. Kungathiwa ngoba into seyikhulunyeka hodwa bese ukuthi ayisadingi ukuthi ikhulunywe. Kwangakhe nje umuntu ezwe ngokufa kaJesu nangothando lukaJesu, kodwa njalo uNkulunkulu uyafisa ukuthi sizwe ngakho, ngoba masingezwa ngakho kugcina kuphuma emqondweni yethu, ngoba sinale nkinga yokuthi siyashesha ukukhohlwa. Siyashesha ukukhohlwa. Naso sizwa incwadi kaDaniel, and because sekunesikhathi sigcinile ukufunda ngale ncwadi kaDaniel, into engizoyenza sizoba nesifundo nje esifishane, kuzoba i-recap, but nakhona futhi okunye ngaba kusha, ngoba sizobuka nje izinto besingakazi sizibuke before. Ake siyeni kuyona incwadi kaDaniel. Incwadi kaDaniel bazalwane, Daniel chapter 11. Now bazalwane, okunye engifisa ukusho phambi ukuthi singene kule recap and study. Izinto ezenzekala emhlabeni zizodwa nje, singakayi nakumavesi la uJesu esikhuthazayo ukuthi asifunde iprofeto, asifunde siqonde, kusho uJesu imbali. Izinto ezenzeka emhlabeni zizodwa nje kuphela ziyasitshena bazalwane ukuthi hey, konakele kakhulu. Unyaka nonyaka kunezinto ezenzekalayo. Sayibona leyo nto, unyaka nonyaka asazi next year kusiphetheleni. Asazi noma sizobe sikwazi ukuhlangana kanjena yini la kuZoom. Izinto zishintsha njalo. And oyedwa ongashintshi, ongaguquki, uthi asiyeni kwiprofeto zakhe, ukuze siqonde ukuthi yeziphi izikhathi esiphila kuzona, futhi ukuze sazi ukuthi silungisela kanjani ikusasa nokubuya kwakhe uJesu. Sayibona bazalwane. So ngisho ukuthi now more than ever bazalwane, indaba yesiprofeto ibalulekile ngendlela eyisimangaliso. Uyabona manje kunezimpi eziqhubekayo. Kuqale enye impi la eIsrael, Israel neHamas, noma ngizothi Israel nePalestine. And ithi iqala leyo mpi kunenye impi bivele liqhubeka. Abantu abaningi njengoba sinenhliziyo ezikhohlwayo sebeyikhohliwe impi eqhubeka yeRussia neUkraine, ngoba ayisaveli kaningi manje endabeni, iyaqhubeka. And bazalwane, njengoba iqhubeka izinto ziloke ziyaziba worse. USathane ezinye izinto akafisi sizibone, and that is why singakhava kwiindaba eziningi. But sifunde iziprofeto bazalwane, sizobona ukuthi ngempela isikhathi la emhlabeni siyasiphelela. Engathi ngempela singenza lokhu uJesu wayekhulumile. uJesu uthi manibona lezi zinto akasho ukuthi imele nesabe, uthi abantu basemhlabeni bazobe besaba. Sayibona leyo nto, uthi kodwa nina manibona lezi zinto bhekani phezulu, ngoba ukusindiswa kwenu sekuseduze. Sayizwa leyo nto, sho kanjalo uJesu kwincwadi kaLuke chapter 21. Umhlaba wonke kuthiwa uzobe usesaba, kuthi iy'nhliziyo zabantu zizobe ziphethe ukuthuthumela ngenxa yokubuka izinto ezizokwenzeka. Kuthiwa kodwa thina masibona kuthiwa sibhekeni phezulu.
So namhlanje sizama kona ukuthi sibheke phezulu. Asiyeni kona kuDaniel chapter 11. Daniel chapter 11. Yabona namhlanje bazalwane, ngifisa siyifunde le ncwadi ngendlela yokuthi noma ubani la kuthina la kuthina ofisa ukuthi ayifundise omunye umuntu le ncwadi uDaniel chapter 11, kube lula ukuthi ambonise okuningi kwayo. Zikhona ezinye izinto eziyi-history. Siyakhumbula ukuthi sifunde i-history eningi. Sifunde ngoJulius Caesar, ngoCleopatra, safunda ngoBerenice, safunda ngamakhosi o-Antiochus noSeleucus. Sifunde okuningi mhlambe kenzeka ukuthi akungenisisi kahle mawuza kokuqala. Ngamele uphinde ubuyele uyophenya iy'ncwadi ze-history. Kodwa lokho sekufunda namhlanje, hayi bazalwane, ngiyakholwa ukuthi sonke sizokwazi ukuthi nje sikubambe, and lokhu kuyasisiza ukuthi noma ubani esifunda naye sikwazi nje ukumbonisa more or less ukuthi yini yenzakalayo la kwincwadi kaDaniel chapter 11. Siyakuya bazalwane, okokuqala engifisa ukusho noma engifisa ukuphinda ngoba sengeke ngikusho, incwadi kaDaniel chapter 11 ayiqali ku-chapter 11, iqala kuDaniel chapter 10. Siyakhumbula la uDaniel wayekhuleka khona, ekhuleka efasta 21 days. Siyabona leyo nto, efasta esidla nje ukudla okukhethekile, engadli konke. And ngiyacabanga ukuthi lapho uma ngaba kanginamafoni ngalezo y'khathi nabo WhatsApp wayebabeke ecaleni. Siyabona leyo nto, ekuxhumene nezulu, ufastelani. Into ebeyifisa uku-understanda, ukuqonda. Seyizona bazalwane, iy'profetho lezi uNkulunkulu bempha zona. So siyafunda futhi nala ukuthi masingaqondi kumele singadangali, ngoba ngisho naye uDaniel engingaze ngithi ngumuntu oqala wayithola lezi prophet first hand ezithola uNkulunkulu, naye wayengaqondi, wakhuleka. So siqala lapho-ke lesi prophet sikaDaniel chapter 11, siqala chapter 10 la uDaniel ekhuleka khona, and then uthi ekhuleka kuze kuqhamuke ingilosi. Mase iqhamuke ingilosi izomtshena lezi lesizifundayo-ke manje kuDaniel chapter 11. uDaniel chapter 11 yaqhubeka-ke bazalwane uze uyophela kuDaniel chapter 12 verse 4. So uqala chapter 10 uqhubeka kuze ungene kuDaniel chapter 12 ku-verse 4 la sekuvuswa abalele. Seyizwa leyo nto. So lapho sekuphele indaba-ke. So isiprofethi eside impela lesi uNkulunkulu afisayo ukuthi sisiqonde, and uzubonza efisa ukuthi siqonde. iBhayibheli lithi wathumela ingilosi ephakame kunazo zonke. Can you imagine? NoJesu naye uyasho incwadi kaMateyu 24 verse 15 uthi ofundayo lesi prophet sikaDaniel akaqonde. All right, so into esizoyenza ngifisa nje ukusummarize imibuso yala kwincwadi kaDaniel chapter 11, imibuso la kwincwadi kaDaniel chapter 11, and then sibuke ukuthi ifocus yencwadi kaDaniel chapter 11 yini kahle noba ngubani. Siyabona leyo nto. So senza lezi zinto ezimbili, summarize nje le mibuso, and then sibuke ifocus yencwadi kaDaniel chapter 11. All right, ngicela sifunde Daniel chapter 11 ku-verse 1 no-2. Mhlawumbe othi ngiqale ngikhuleke nami. Nkosi enothando olumangalisa kakhulu, siyazithoba phambi kwakho ngegama likaYesu Kristu. Ndiyacela mnikazi wezinto zonke, namhlanje Nkosi sifunde ilizwi lakho. Uthembisile Nkosi wathi ilizwi lakho ngeke libuye kuwe lilambatha, kodwa Nkosi lizokwenza oko ufuna likwenze. Ndiyacela Tata unothando kakhulu ngegama likaYesu Kristu engathi ngakuthethe nje Nkosi nathi. Namhlanje Nkosi we are expecting great things from you. Ngoba Nkosi ngithixo onamandla, ngithixo ongahluleli. Ndiyacela Nkosi engathi sifunde ilizwi lakho, umoya wakho oyingcwele ngathi Nkosi ungake ulethe Nkosi induduzo kwabadinga induduzo, uzise futhi Nkosi amandla kwabadinga amandla wokunqoba Nkosi okubi. Siyacela Nkosi yezulu kakhulu ukuthi sonke usinike ukuqonda ukuthi Nkosi sesiphila ekupheleni komhlaba. Apho Nkosi ufune sijonge phezulu ngoba Nkosi insindiso yethu seyisondele. Sincede kakhulu Nkosi yezulu ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, amen. Bazalwane, asiyeni kuyona incwadi Daniel chapter 11 verse 1 no-2. Verse 1 no-2 ngizosifundela ngesiZulu. So siyakhumbula sisummarize ini
imibuso kaDaniel chapter 11, and then sibuka isenta kaDaniel chapter 11, central focus. Lokhu kuzosiza ukuthi kube lula ukuthi uqonde uDaniel chapter 11, but lokhu kusisiza nangani nange-recap ukuthi sikhumbule konke lokhu bese sikufundile. Yebo, Daniel chapter 11 verse 1 and 2 Yeah. uthi mina Lord. ke ngomnyaka wokuqala kaDariyu uMede ngema ukumqinisa ukuba abe namandla. Elesime lapho kancane. Elesime kancane cela impela. Kuthiwa ngomnyaka wokuqala kaDariyo uMede. Seyizwa lento bazalwane. So lana iqala nje incwadi kaDaniel chapter 11. Kukhulunywa ngani? Ngobukhosi bamaMede noma ama-Medes. Siwabiza ngama-Medes nge-English. Asiqhubeke kuverse 2. Kaloku ngiyakutshela iqiniso. Bheka kuseza kuvela amakhosi amathathu ePersia, eyesine iyakunotha kunawo onke. Isiqinile ngengcebo yayo, uyakuvusa bonke ukulwa nombuso waseJavani. Asicela isimeni lapho. Nawo bazalwane, lapho lana njengoba silalele kuvela okokuqala umbuso wamaMede, kube sekuverse 2 kukhulunywe nangombuso wamaPersia, uthi kusazovela amakhosi amathathu lana kumbuso wasePersia. Seyizwa lento bazalwane. So number 1 sithola i-empire noma i-kingdom yokuqala esihlezi sifunda ngayo lokhu iprofeto, i-kingdom yama-Medes nama-Persians. Seyizwa leyo nto bazalwane. Even though ngama-Medes nama-Persians, but it's one kingdom. Seyizwa leyo nto ngoba ama-Medes nama-Persians babebambisene embusweni. Ngesinye isikhathi kubusa umuntu angala owumede, ngesinye isikhathi kubusa umuntu wasePersia. Siyibona leyo nto njengoba sithola manje makuqala oqala wabusa nguDariyo uMede, kwalandela ubani uKhoresi wasePersia, and then kwalandela abanye basePersia kanjalo. So siyafunda ngombuso wakuphi amaMede namaPersia. And then khona kuverse 3 kukhulunywa futhi nangomunye umbuso. Mayiyophela uverse 3 kuthiwa khona umbuso othile ozochukunyiswa. Kuthiwa ngombuso wakephi? eJavana, ngisho kunjalo. Now siyazi bazalwane njengoba besifunda ukuthi umbuso waseJavani ngumbuso wakuphi? NgwaseGreece. Kule yami i-English iBhayibhile ithi Grecia. Siyabona leyo nto. So umbuso wesibili olandelayo emva kombuso wamaMede namaPersia ngumbuso waseJavani, umbuso waseGreece. So siyabona nje first 2 verses kuDaniel sekukhulunywa ngayo le mibuso emibili. Now asizweni uDaniel chapter 3, Daniel chapter 11 verse 3 no 4. Okay, uverse 4 ume kancane-ke. Funda uverse 3 kuqala sibona. Verse 3. Verse 3 Uverse 3 njengoba sifunda uverse 3 sikhumbula ukuthi sesihambile njengoba ivesi liqhubeka liyahamba nangokwesikhathi. Ukhumbula ukuthi le vision kaDaniel chapter 11 i-vision yeminyaka over 2000 years. Sayizolwana bazalwane, over 2000 years of prophecy, almost 2500 years. Yabo uyikhave nje ngamavesi awu-45 kuphela. So yabona ukuthi ezinye izinto ingilosi iyashesha kuzona. So njengoba manje ikhulumile la kuverse 1, 2 no 3 ikhuluma ngombuso wamaMede namaPersia, bese ikhuluma ngombuso waseJavani. SekuseJavani manje, ngeke kuba sezwa manje ngamaMede namaPersia. Seyizwa leyo nto, sesiseJavani. So mase singena kuverse 3 vele sekukhulunywa ngenkosi yaseJavani yaseGreece. Yebo, verse 3. Verse 3 kuyakuvela inkosi enamandla eyakubusa ngokubusa okukhulu, yenze njengentando yayo. Verse 4. Elisibambeni lapho kuthiwa kuyovela inkosi enkulu yokubusa futhi ngokubusa okukhulu yenze ngokwentando yayo. Siyibona leyo nto lana ikhuluma ngenkosi yokuqala yaseJavani noma yaseGreece Alexander the Great. Siyizwa leyo nto. So sesikumbuso wakephi manje yaseJavani naseGreece. Now ake sibuke uverse 4. Verse 4 iyakwenela ukuvela nje umbuso wayo uyakufohlozwa,
wahlukaniselwe emimoyeni yomine yezulu, ungabi ngowenzalo yayo, ungabi njengasekubuseni kwayo, eyabusa ngakho, ngokuba umbuso wayo uyakusishulwa ube ngowabanye ngaphandle kwalaba. Kuthiwa le nkosi enamandla maseyithe ukuvumbuka nobukusuma iyakufohloza sayizolwane bazalwane, and then umbuso wayo uhlukane kane kwimoya emine yezulu. Sayizwa leyo nto, ama-directions la amane, ngu-north, south, east, west. Ithi nje ngifuna ukuthi bazalwane sikhumbuzane ngawo. Lana kuverse 4 sitshena ngombuso wakephi waseJavan, inkosi yaseJavan, Alexander the Great bazalwane. We have seen this before, siyakhumbula. Nayi nangumbuso waseJavan, Greece la, number 3 we-bronze la Daniel chapter 2, Daniel chapter 7 nguleopard, Daniel chapter 8 yimpongo. Sayibona leyo bazalwane. Now siku-Daniel chapter 11. Nayo into eyenzakalayo uma ngaba siyakhumbula, kukhona lokuqhekeka lombuso. Sayibona leyo bazalwane, abangcwele bazoyibona. Sayibona ngisho ingwe le kuDaniel chapter 7 ekuyiyona emele umbuso wakephi waseJavan noma waseGreece. Le ngwe lena siyayibona ukuthi inamakhanda amangaki? Amane. Sayizwa leyo bazalwane. And uDaniel chapter 7 lo ukhumbula ukuthi u7, yazi izinto zikaNkulunkulu. KuDaniel chapter 8 lo mbuso omele futhi iJavani, uyabona ukuthi kwenzekalani la kule mpongo le. Amaphondo mane, ungalibheki leli elinamehlo, lona livela ekugcineni, leli elimele umbuso waseRoma, kodwa nanga amane. So siyathola ukuthi iDaniel chapter 7 umbuso waseJavani siyatshela ukuthi uzohlukana kawu-4. Siyatshela nakuDaniel chapter 8 uhlukana kawu-4. Daniel chapter 11 nakhona kumele silindele ukuthi uzohlukana ngakhi? Kawu-4 bazalwane. And manje siyatshela ukuthi uhlukene kawu-4 to the 4 winds of heaven. Siyakhumbula lokhu kwenzeka ngonyaka u301 BC, lokuhlukana lokhu. Now nayi map evezayo ukuhlukana kwawo lo mbuso, north, south, east, west. Sayibona lo bazalwane. Ithi ngirepeat, ngifuna ngenza sure ukuthi sisalandela. Isifiso sami ukuthi njengoba silalela abaningi bethu sikwazi lokhu nje engikukhulumayo sikwazi ukukhuluma, ngoba lokhu akuhlanganisi history eningi, yabo. Ukuthola nje lesithombe lesi uma ufuna ukuveza nesithombe, and then just going through the verses. Uverse 1 yabona ukuthi ukhulume ngombuso wamaMedi, no verse 2 ukhuluma ngombuso wamaPersia. So umbuso lo wamaMedi namaPesha. Kube semasoyophela uverse 2 kungena umbuso waseJavan waseGreece. And then kuverse 3 sitshena manje ngenkosi enkulu yaseJavan yaseGreece engu-Alexander the Great. Kuverse 4 siyatshena ukuthi umbuso maseyifile lenkosi uyahlukaniswa kwimoya emine yezulu, futhi awuyi kwizingane zenkosi. And uthola ukuthi kunjalo futhi ngempela nakumlando. Siyayibona leyo nto. So manje sime la kule moya emine, ku-north, south, east, west. Siyayibona leyo nto. I-north yile ndawo enoSyria noBabylon kanjalo kanjalo. I-south masiyibuka ile ndawo enabo Egypt. Angisho sayibona bazalwane, nayi south khona bo Egypt and the other nations ala. And then ku-north siyabona khona oSyria nakanjalo kanjalo. Now and then siyabona ukuthi lana esenta i-Israel. Now omunye umuntu uzokubuza mawufunda naye athi njengoba khona north, south, east, west, sazi kanjani ukuthi yeyiphi i-reference point? Siyayizwa leyo nto. Like yini enza ukuthi mhlambe singathi hayi i-reference point yethu mhlambe i-Egypt, bese-ke manje i-Israel sekuyiyona i-north. Siyayibona leyo nto. Then i-south mhlambe kube yi-Central Africa, yabo yonke leyo nto. So why i-reference point kuyile kuyi-Israel? Now two answers engizozisho bazalwane. First of all is because
uDaniel uye umuntu oyinikezwa isiprofeti. So isenta yomhlaba kaDaniel yisizwe asuka kusona ekuyisirayeli eIsrael. Ubona njalo nami bebhala makhuluma ngesikhathi bezohlaselwa iBhabhiloni. Mafunda incwadi kaIsaya nancwadi kaJeremiah, uNkulunkulu uthi uzothumela amakhosi wasenyakatho. Siyabona leyo nto ikhuluma ngeBhabhiloni, ngoba iBhabhiloni moyibuka ikephi, nayi laphezulu, yabo, iBhabhiloni laphezulu. So uyathola ukuthi ireference kusebenza le ekuyisenta yezwe likaDaniel. So isenta yezwe lakhe na-Israel ngoba wayengumsirayeli. But ngaphezulu kwalokho uNkulunkulu usho kanjalo uthi Israyeli lisesenta womhlaba. Sinencwadi kaEzekiel chapter 5 verse 5. Asiyeni khona abazalwane, Ezekiel 5 verse 5. Ngoba sifuna ukuthi lesi prophet masisifunda sesifundisa yonke into siyakwazi ukuyithola kephi eBhayibhelini. Ezekiel 5 verse 5. Celo seyifile asifundele. Ezekiel 5 verse 5. Okay. Isho kanje inkosi uJehova ithi, kulokhu kuyiJerusalema ngilibekile phakathi kwezizwe namazwe ayalihaqa. Sayezwa bazalwane, mayifunda na ke-English uthi uNkulunkulu iJerusalem uthi I have placed it in the midst of nations. Ngamanye amazwi in the middle. Sayezwa lento bazalwane. So even nangokwelizwi likaNkulunkulu kusho yena uNkulunkulu ukuthi iJerusalem iyona esesenta yamazwe. So iyona eyisenta kulo north, south, east, west. So ingakho namasibuka unorth, south, east no west sibuka as iJerusalem noma iIsrael as ini, as isenta. Sayizwa leyo nto bazalwane. So I hope lokho sekuclear lokho. Now siqhubeka step by step kancane kancane. Okwesibili, omunye umuntu eyokubuza, njengoba nje kulombuso manje waseGreece, siyatshela ukuthi umbuso waseGreece wahlukana kawu-4 into 4 parts, njengoba iBhayibheli lisho kuverse 4. Kodwa kenziwa yini la kwincwadi kaDaniel chapter 11? Kukhulunywa only about 2 parts. Kukhulunywa ngenkosi yaseningizimu nangenkosi yasenyakatho, the king of the south and the king of the north kuphela. Lokho kenziwa yini? Kulula lokho bazalwane. Impendulo yakho ukuthi inkosi, amakhosi wase-east ne-west, east and west, kwakunamakhosi kwakuthiwa inkosi yakhona enye kwakuLaCassandra, enye kuLaisimikhasi. Sayizwa leyo nto? Yibo babebusa ini, i-east ne-west. Now uLaisimikhasi uyena wanqoba uCassandra. So uyena manje seyiphethe indawo kaCassandra. Sayizwa leyo nto? So manje ayisekho i-east ne-west, sekuphethe umuntu oyedwa. So sekusele amakhosi amathathu. And then inkosi yasenyakatho, king of the north, kwayiyona enqoba uLaisimikhasi. So inkosi yasenorth manje yagcina seyibusa yonke le region le. Gcina seyibusa yonke le region. Ingakho mawuthola uthi nje ngizama ukuthi bazalwane siyibone. Mawufunda about iSeleucid kingdom, yinkosi yasenorth le, yabona? Yayibona ikingdom yayo inkulu kanjani compared to le yase-south. So yinorth le, isouth le. And inkulu lena ngoba le inkosi yasenorth yathatha ama-regions onke wenkosi yase-east nase-west. Kwaphela kanjalo nge-east ne-west. So into eseyisele yini? I-north and the south. North and the south. And nayi Israyeli at the center. Sayibona lento bazalwane. So sesikuphendulile-ke lokho. Sesibukile ukuthi sikephi-ke manje. Sila kumbuso waseJavan. La sekubusa khona lamakhosi amabili. Inkosi yakephi yasenyakatho nenkosi yakuphi yaseningizimu. But sisesikhathini sombuso waseJavan, the Greek Empire, le eyayiqalwe Alexander the Great. Sayizwa leyo nto bazalwane. Now ngifuna siye kumbuso olandelayo-ke.
Asuhlala lana siloke sibuka wonke amleli history lokuthi King of the South yenza ukuthi nokuthi funa manje siye kumbuso olandelayo sibone ukuthi uDaniel chapter 11 uyakhuluma ngombuso waseRoma ngoba phela kumele silindele ukuthi after umbuso waseGreece kulandela umbuso waseRoma asele incwadi kaDaniel 11 verse 16. Daniel chapter 11 verse 16. Mhlambe yazi ngicela senze kanje yena ukuthi vele ufunde uverse 15 no16 uqale kuverse 15. Verse 15 and 16. Iyakufika inkosi yasenyakatho inqwabele iduli ithathe umuzi obiyelweyo izingalo zaseningizimu ayizikuma nabantu bayo abakhethiweyo abayikuba namandla ukuma. Kepha umsukelayo uyakwenza njengentando yakhe akakho yakuma phambi kwakhe uyakuma ezweni elihle abhubhise ngesandla sakhe. Wayibeka ngesiZulu. Khona ngifuna ukuyibuza bazalwane. Manje ngifuna size nange-English. Ithi but he that comes against him shall do according to his own will, and none shall stand before him. And he shall stand in the glorious land, ezweni elihle. Ithi bese isithi which by his hand shall be consumed. Says leyo bazalwane. So nakhona ngiyabuza again. Number 1, umbuzo wami wokuqala. Kambe izwe elihle makhulunywa lana ngezwe elihle nibe glorious land kukhulunywa ngeliphi ilizwe? Le nkosi sekukhulunywa ngayo la ku verse 16 siyatshena ukuthi iyona manje seyizobusa and izoma ezweni elihle. And siyatshena ukuthi ekugcineni izwe elihle liyobhujiswa yona. So kodwa kuze sazi ukuthi ubani le nkosi kumele siqale siqonde ukuthi yini izwe elihle. Glorious land. Yebo bazalwane. Bazalwane angidluli impela ngoba sasike sayithi ukuyikhuluma ngandaba yezwe elihle. Ngiyakhumbula ngaze nganikeza nevesi. Kodwa ke this time angizolicela ivesi nje ngibuza nje ukuthi yini izwe elihle and then solibuka ivesi. Glorious land izwe elihle bazalwane limele ini? New Jerusalem. Okay, iJerusalem. Bazalwane izwe elihle limele mhlamba silibona ivesi aselincwadi kaEzekiel chapter 20. Limele isizwe sakaSirayeli kahle kahle. Le nkosi lekukhulunywa ngayo kuthiwa izoma njengoba manje sifunda kuverse 16 kuthiwa izoma ezweni elihle and izwe elihle ngayo le nkosi liyobhujiswa. Noba lo mbuso lo. Na sifuna ukuthola ukuthi yini izwe elihle. Bani okhumbulayo bazalwane ukuthi uNkulunkulu amaSirayeli mayewakhipha la eGibhithe esakhumbula amaSirayeli ayekephi bazalwane ngisho awe la eGibhithe and then kwavuleka ulwandle. Sayibona imap kodwa ichaze yini into enjani. Eziningi imfihlakalo la. Uyayibona nje into mhlawumbe abanye abantu abangazi bayicabange. Uyazi ukuthi lana ila Israyeli khona. Mayaphuma eEgypt. Mayiphuma eEgypt uyazi ukuthi yayikhona indlela ehambayo engadingi ukuthi bawele lo lwandle lo. Bawele ulwandle la. Kodwa kangadingeki yayikhona inye indlela ayila. Nango linikeze homework bazalwane nike nengichazela ukuthi kungani uNkulunkulu abakhipha ngale ndlela edinga ukuthi bavule kulwandle. Yayibona leyo nto. Yazi asilazi uthando lwaNkulunkulu. Kodwa nje ngicela bazalwane senze homework angifuni ukunitshela impendulo manje. Ngicela nje usisearch ukuthi kungani uNkulunkulu engabakhiphanga ngale ndlela ngale route le. Avela zobafaka nje straight by land. Ngoba ikhona iland route isekhona namhlanje land route. Kodwa uNkulunkulu baweza ulwandle la. Now ngicela ungitshena ngebazalwane. But anyways umbuzo wambusithi yini iglorious land. Ake sibukeni ivesi. Asiyeni kwincwadi kaEzekiel sesifikile. Incwadi kaEzekiel uthi ke nami ngiye khona. Ezekiel chapter 20 verse 6.
no-15, verse 6 no-15, incwadi Ezekiel chapter 20. Verse 6, ngalolo suku ngabaphakamisela isandla sami ukuba ngibakhiphe ezweni laseGibhithe, ngibase ezweni engangibafunela lona, lichichima ubisi nezinyosi, elihle kunawo onke amazwe. Sayezwa lento bazalwane, verse 15 again. Ngalolo suku ngabaphakamisela isandla sami ukuba ngibakhiphe ezweni laseGibhithe, ngibayise ezweni engangibafunele lona, lichichima ubisi nezinyosi, elihle kunawo onke amazwe. Sayezwa lento bazalwane, lana kukhulunywa ngobani? La kukhulunywa ngamaSirayeli angisho ephuma kwiphi? eGibhithe. Uthi uNkulunkulu wabakhipha eGibhithe, wabasa kwilizwe abafunela lona. Now eliphi lelo lizwe ke? Uthi uNkulunkulu lelo lizwe yilizwe elihle kunawo wonke amazwe, and yile lizwe manje sithi yilizwe lakaSirayeli, kodwa ekuqaleni ngakuyilizwe lani? LaseKanani. Siyakhumbula bazalwane? And then angena kaMasirayeli alithatha alibusa kwabakhona iJerusalem nazonke indawo lezi sizazi, oSamaria konke lo, kodwa ekuqaleni ngakuyizwe lamaKanani. Kodwa manje sithi yizwe lakephi? LaseSirayeli. Yilo ke izwe iBhayibhile elithi yizwe elihle. Nge-English mawufunda uverse 6 noverse 15, uNkulunkulu lokho repeata njalo, uthi lelizwe leli, uthi it is the glory of all lands. Uthi it is the glory of all lands. Sayibona leyo nto? So yilona lizwe elibizwa nge-glorious land, ilizwe leli lakaSirayeli. So asithola ukuthi lokho bazalwane siyaku-understanda. Now sibuyela kuDaniel 11 verse 16. Ngicela ukubuza ke manje bazalwane. Lana ngicela nevesi. Ngicela nani? Nevesi. Okay, nayi it's fine, nawe ningangiphi ivesi ngoba mhlambe nizosaba ukuphendula. Ngicela nje bazalwane kuphela umuntu angangitshela ukuthi isizwe sakaSirayeli, lizwe leli esilazi iSirayeli, Jerusalem, yonke nje leyo nto, yagcina ibhujiswa eliphi lizwe noba umuphi umbuso? Umbuso wamaRoma. Umbuso wamaRoma. Sayizwa lento bazalwane, siyakhumbula uJesu kwisiprofeto sakhe incwadi kaMateyu 24, esho ukuthi kuyeza izinsuku la kungeke kusale ngisho ngeke kusale ngisho itshe phezu kwelinye itshe angeke balukise. Sayizwa leyo nto, ekhuluma ngetempeli ethi kemi itempeli lokudiliza, athi izitha zenu zizoniqambalisa phansi zinisurround, kungabikho ngisho nomuntu oyedwa osindayo, ukuthi ngeke zibe nomusa ngisho nokumuntu omdala nakwingane encane. Sayizwa leyo nto bazalwane, ekhuluma nge-destruction yani yeJerusalem. And lo destruction eJerusalem mawufunda kumlando yenzeka ngonyaka u-AD 70, bedestroywa ngumbuso wamaRoma. Kuyazwakala bazalwane? Now lana kuverse 16 kuthiwe lo mbuso lokukhulunywa ngawo kuthiwa ngumbuso, enye into eso-identify ngayo ukuthi umuphi lo mbuso. Siyatshelwa ukuthi lo mbuso lo ekugcineni izwe elihle liyogcina libhujiswa nguwo. Sayizwa leyo nto? Now thina sesine-advantage oDaniel babengenayo, ngoba ngalesa sikhathi oDaniel babephila izwe elihle lalingakabhujiswa liphele. Sayizwa leyo nto bazalwane? And futhi babengazi ukuthi liyobhujiswa yiliphi ilizwe, yabo, noma umuphi umbuso. But thina manje siyazi isiprofeto nehistory sesiyayazi. Siyazi ukuthi izwe elihle iJerusalem labhujiswa ngumbuso waseRoma. So nakanjani ngokungaphikiseki uverse 16 ukhuluma ngombuso wakephi? WaseRoma. Sayizwa lento bazalwane? Ngifuna manje singakhohlwa isithombe sethu ukuthi sikephi kule mibuso. Angisho nayo imibuso bazalwane, Medo Persia, iGreece, manje sesilana kwini? KwiRome. Sayizwa leyo nto?
uverse 16 usifaka kwini kwi-Rome. Sazi kanjani ukuthi i-Rome ngoba iBhayibheli liyasitshela ukuthi lo mbuso lo la kuverse 16 uwona ekugcineni ozobhubhisa izwe elihle. Sazi kanjani ukuthi yini izwe elihle? Ezekiel chapter 20 uverse 6 noverse 15 iyasitshela ukuthi izwe elihle isizwe sakaSirayeli, sayizwe lona bazalwane, and umbuso wabhubhisa yi-Rome. I-Rome. Now sesifikile lapho. Kambe singabuka nelinye ivesi la kwincwadi kaDaniel chapter 11 elikhuluma nje ngeRome futhi again. Sake salibuka bazalwane. Verse 21. Verse 21. Ngese asingafundi uverse 21, sifunde noverse 20. Ngicela impilo sifundele uverse 20. Daniel chapter 11. Bese kuvela esikhundleni sakhe uyakudlulisa umthelisi emhlobisweni wombuso, kepha ngezinsuku ezingcosana uyakubhujiswa, kungabi ngolaka nangokulwa kodwa. Again lana bazalwane ngithi sifunda ivesi elifakazela uverse 16 ukuthi la kwincwadi kaDaniel chapter 11 kuyakhulunywa ngombuso waseRome. Sesitholile ukuthi kuyakhulunywa ngombuso wamaMede namaPersia. Kuyakhulunywa ngombuso waseJavan, siyayibona leyo nto. Kodwa umbuso wamaRoma siyabona ukuthi awukazi ubize ngegama ukuthi umbuso waseRoma, aliveli lo gama la kwincwadi kaDaniel chapter 11. But sibona ngani ngezenzo. uNkulunkulu sinikeza ama-identifying marks kuze sibone ukuthi hayi lana sekukhulunywa ngombuso waseRoma. I-identifying mark yokuqala esiyibonile ukuthi yile lizwe leli eliyobhubhisa ini izwe elihle, i-glorious land. Now number 2 siyabona ukuthi lana nje kusaqhubeka from verse 16 kuqhubeka sakhulunywa ngeRoma. Kuthi kuzovela ini, ngizoyifunda nge-English. Ithi then shall stand up in his estate a raiser of taxes in the glory of the kingdom. Ithi but within few days he shall be destroyed, neither in anger nor in battle. Now iBhayibheli malithi a raiser of taxes, imqondo yethu kumele ikhumbuleke ukuthi sikhona isikhathi lana kwaye kwathexwa eBhayibhelini. Siyasikhumbula leso sikhathi bazalwane? I hope siyasikhumbula. Siyakhumbula kwincwadi kaLuke. Bazalwane asike siyeni kuyona sibone ubani wayitex abantu. Asiyeni kwincwadi kaLuke. Incwadi kaLuka. Sizikhumbuze nje bazalwane. Chapter 2. Luke 2 verse 1. Kwathi ngalezo zinsuku kwaphuma isimemezelo kuKesari awumGustu. Kwathi ngalezo zinsuku kwaphuma isimemezelo kuKesari umGustu sokuba kubulawe izwe lonke. Kubalwe. Ayisho kubalwe lapha ezweni. Yes, kubalwe izwe lonke. Yes. Yebo. Now moyifunda nge-English ayisho ukuthi kubalwe, ithi kutaxwe. Yabo? That all the world should be taxed. Ngayichaza leyo nto ukuthi is because vele abantu makuzothelwa babebalwa. That's why not Josepha and futhi babethelwa ngokuyindawo zabo. That's why not Josepha wabuyela endaweni yakhe yakuphi na eBethlehem, masikhumbula kahle indaba. Now ukuthi ubani, who was this raise of taxes? iBhayibheli lasitshela la ku chapter 2 verse 1 ukuthi wanguKesari Augusto. Siyabona leyo nto, Caesar Augustus. And lo inkosi yakuphi? Yasembusweni waseRoma. So verse 16 no verse 20 bayasibonisa ngangaphikiseli ukuthi nakanjani lana kukhulunywa ngombuso waseRoma. Now siyaqhubeka ke bazalwane, emva kombuso waseRoma sekungena omunye umbuso ke manje, nayo ngwaseRoma kodwa sekuyenye iphase. Sekuyenye iphase kodwa ngiyafisa ukuthi sizibonele thina la kwincwadi kaDaniel chapter 11. And then sesobe sesiqedile ngesummary yethu yemibuso. Asiyeni incwadi kaDaniel chapter 12. Yakhumbula ngithe incwadi kaDaniel chapter 11 iphela ku chapter 12. Kunento engifisa siyibuke. Daniel chapter 12. Sifunda verse 6 no verse 7. Verse 6 and 7. Daniel chapter 12 verse 6.
Omunye wathi kumuntu owembethe ilineni owayephezu kwamanzi omfula, kuya kuba nini ukuphela kwalezi zimangaliso na? Lesimeni Verse lapho ucela ume lapho kancane, ucela ume lapho ngicela ukubuza bazalwane. Mayithi kuyoba nini ukuphela kwalezi mangaliso na? Ukhuluma ngeziphi izimangaliso? Ukhuluma ngeziphi izinto azibone zisenzeka? Ngalezi zinto ezikuDaniel chapter 11. Sayizwa leyo bazalwane, ngoba izinto ezenzekile la izinto ezikuDaniel chapter 11 kuphela. So uchapter 12 njengoba ngisho ukuthi uphelela khona la ku verse 4 la uDaniel seyitshena maqeda kuvusa abafileyo seyitshena ukuthi ayivala igoqe incwadi. So ayikho into eyenzeka la kuDaniel chapter 12 ethile. But uDaniel chapter 12 i-continuation kaDaniel chapter 11. Makhulunywa ukuthi kuyoba nini ukuthi kuphele lezi mangaliso noma lezi zinto ezenzekelile. Lezi zinto ekukhulunywa ngazo izinto ebezisenzeka kwincwadi kaDaniel chapter 11. Now siqhubeke naye sizoyibona verse 7. Verse 7, ngezwa umuntu owembethe ilineni owayephezu kwamanzi omfula, waphakamisa isandla sakhe sokunene nesandla sakhe sokhohlo ezulwini, wamfunga ophila kuze kube phakade ukuthi kuya kuba ngokwesikhathi nezikhathi nengxenye, nalapho sebeqedile ukuphohloza amandla abantu abangcwele, zonke lezo zinto ziyakuqedwa. Now sikuyabonakala makuphendula ku verse 7 ukuthi kahle kahle yini into bekubuzwa ngayo ku verse 6. Kubuzwa ngokuphohlozwa noma ngokubulawa kwabantu abangcwele. And now kuthiwa lokubulawa kwabantu abangcwele kuzoqhubeka ini izikhathi nesikhathi nengxenye yesikhathi. Sayizwa lento bazalwane, kuthiwa a time, then times and half a time. Sake sayifunda lesiprofeto ku 3.5 years low. Now bazalwane, kuthiwa kulo 3.5 years ku 3.5 prophetic years. Sayizwa lento bazalwane, so i-symbol leyo masoyiphendulela into literal years 1260 years. Sayizwa lento bazalwane, nasakufunda lokho bazalwane, sesafunda sakuqeda. O mhlambe ozobeqala ukubuka isifundo noma ukulalela isifundo angaya kwincwadi kaDaniel chapter 7 la sasifusenza izifundo zencwadi kaDaniel chapter 7 lapha kule channel yethu ku YouTube. Siyakuchaza lokho in detail ukuthi sikuthola kanjani ukuthi u3.5 years 3.5 prophetic years is equal to 1260 literal years. Sayizwa leyo nto, kodwa into ekumele siyiqonde le nakukhulunywa ngaleyo period la. Nabazalwane, leyo period khona la sike siyibone ivela khona kwezinye indawo eBhayibhelini. Yebo, lo 3.5 years sike siwubone kuphi? Sike siwubone incwadi kaDaniel chapter 7. Asiyeni incwadi kaDaniel chapter 7 siwubone ukuthi khona ngempela. Verse 25, Daniel 7 verse 25. Verse 25, iyakukhuluma amazwi ngophezu konke, ikhathaze abangcwele bophezu konke, iyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho, bayakukhashelwa esandleni sayo kuze kube isikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi. Amen. Phela ukubuza ke bangcwele, lana kukhulunywa ngomuphi umbuso, ubani kahle kahle le character yenza lento la kuDaniel 7 verse 25, ubani owenza lento? Ayabazalwane, ngicela siphenduleni. I-Rome. I-Rome, yebo. Now i-Rome bazalwane, ngiyajabula ukuthi sinodlala liphendulile kanjani ngoba ngithola ithuba lokuchaza lokho. I-Rome umbuso wakhona sikhumbula ukuthi uhlukene kabili. Kukhona i-Imperial Rome, then kube khona i-Papal Rome. Sayizwa leyo nto, i-Imperial Rome ile i-Rome ngesikhathi sabuswa ngama-emperor. Kodwa siyazi ukuthi kwafika isikhathi la umbuso seRoma wabuswa ubani? Upapa. Sayizwa lento bazalwane. So la ku verse 25 ngiyabuza ukuthi ubani lokukhulunywa ngaye la?
especially sesitholile ukuthi iRome ihlukene kabili. Papal Rome. Papal Rome sayizona bazalwane. So ibandla iRoman Catholic Church or noma la kuncwadi kaDaniel chapter 7 abazalwane I'm sure siyayikhumbula. Siloke sifunda ngayo. La kuthi kuDaniel chapter 7 ufike khona ini ibeast yokugcina. Siyayikhumbula lo yesine nayi la. And then kube khona ini kube khona futhi amaphondo impondo ngisho kahle kodwa akunankinga ngiyangizwa bazalwane. Impondo eziyishumi 10 horns representa divided nations of Rome. And then siyakhumbula ukuthi kwenzekalani bazalwane Daniel chapter 7 kwaphuma impondo ezintathu kwaphuma kwakhulu olunye uphondo ke manje esikhundleni sale impondo ezintathu okuyilona la gcina selenza njani selibusa. Siyakhumbula bazalwane nakho loluphondo oluncane siyalibona loluphondo oluncane olasiphula le impondo ezintathu iyalibona nje ukuthi kwalona ligcwele igazi. Loluphondo siyakhumbula ukuthi limele ini ibandla iRoman Catholic Church. Sayibona lo bazalwane yayikhuluma inhlamba kaNkulunkulu yayihlose ukushintsha izikhathi zikaNkulunkulu. Safunda lokuthi ukushintsha umthetho kaNkulunkulu wesabatha njengoba isabatha lengomgqibelo ibandla iRoman Catholic Church yabeka ini isonto futhi nokubhubhisa nokushushisa abangcwele. Sayibona leyo nto bebulawa abangcwele for iminyaka 1260. Mawufunda kwihistory kuthiwa ngama dark ages lawo. Bengifunda bazalwane ngoJohn Huss la ekhaya sifunda incwadi Great Controversy. Sifunda umlando wabantu bebulawa ngalezo ikhathi. Asikayibona into. Umuntu kaNkulunkulu sebeyomfaka emlilweni kuthiwa waya ecula. And mayicula ucula ingoma esiyazi ngesiZulu angaze ngize ngesingisi. Kodwa ngengizwe ngesiZulu. Uyicula kodwa kubhaliwe lapha ingoma wayicula uJonas ingoma yakhe yokugcina. Ethi indodana kaDavide ngihawukele. Ingoma yakhe eloke icula kuthiwa weloke icula waze wangena emlilweni. Wathi mayengena emlilweni kuthiwa wacula. Esisha ngathi yo. Asikayibona into bazalwane. Wacula esisha. Kwaze umlilo ovala umlomo wakhe. Uvala ukugcina. Wabe siyathula. And lezo ikhathi kuthiwa bazalwane kwabhubha abaningi abangcwele bakaNkulunkulu 1260 years. Now into ebengifuna siyibone la kuDaniel chapter 7 ukuthi lesikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi yokushushiswa kushiswe khona abangcwele leso sikhathi leso umbuso suke sobusa yiRome kodwa manje yiPapal Rome iPapacy. Sayibona leyo nto. Now sesibukela ke manje kephi kuDaniel chapter 12. Siyakhumbula impendulo uDaniel beyitholile lapha. Mawuthi kuyoze kube nini la kuphela khona lezimanga. Kuverse 7 impendulo yathi kuyoze kube isikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi. Siyabona lapha kuthi abangcwele bayokukhaphelwa babulawe kanjalo babhubhiswe. Now sithe uDaniel chapter 12 ukhuluma ngezinto ezenzeke kephi kuDaniel chapter 11. So if ingilosi lenenye yabuza ithi kuyoze kube nini la kuphela khona lezimanga lezi la abangcwele bazobulawa khona for lesikhathi lesi 1260 years. Futhi kumele sithole indawo kuDaniel chapter 11 la kukhulunywa khona ngokubulawa abangcwele. Sesiyazi ukuthi lapho kukhulunywa khona ngokubulawa abangcwele lapho sekubusa ini umbuso waseRoma kodwa manje akuseyona iImperial Rome akusebona oCaesar Augustus. Sekungophapha. Asiyeni khona ke sibuke. Siyithola ngempela futhi ivesi elikhulumayo ngokubhujiswa kwabantwana bakaNkulunkulu yiRoma. Asiyeni kwincwadi kaDaniel chapter 11 sibuke no verse 33. Sokuqala mhlambe verse 33 sime ku verse 35. Yeah, verse 33 to 35. Asizwe nje bazalwane. Daniel chapter 11 verse 33 to 35. Abahlakaniphileyo babantu bayakuqondisa abaningi kepha bayakuwa ngenkemba nangelangabi nangokuthunjwa nangokuphangwa izinsuku eziningi ekweni kwabo kuyakusizwa
ngokusizwa okuncane bese bebambelela kubo abaningi ngokuthopha. Verse 35. Abanye kwabahlakaniphileyo bayakuwa ukuba bacwengisiswe, bahlanzwe, benziwe mhlophe kuze kube sesikhathini sokuphela, ngokuba kuseza kuba sesikhathini esimisiweyo. There is Amen. 6. Oh, okay. Hayi bambe lapha. Now siyathola lapha zalani from verse 33 to 35 kukhulunywa lana ngani ngokushushiswa kwabangcwele. And ku verse 7 kaDaniel chapter 12 siyatshela ukuthi lokushushiswa kwabangcwele ekukhulunywe ngako kuncwadi kaDaniel chapter 11 kuzoqhubeka 3.5 prophetic years. Lo kungu 1260 literal years. Sayizwa leyo nto bazalwane. And sithe masibuyela kuncwadi kaDaniel chapter 7 masibuka ukuthi umuphi umbuso ubusenza lento ngoba phela sizama ukubona nje la kuncwadi kaDaniel chapter 11 imibuso ebusayo. Siyabona leyo nto. Sathola ukuthi umbuso ubusenza lento ngumbuso wani wobuphapha, papal Rome. So sesiyathola ukuthi shuthi la kuncwadi kaDaniel chapter 11 kuyakhulunywa futhi nangani nange-papal Rome bazalwane, nange-papal Rome. So imibuso esiyitholayo manje ngifuna ukuveza-ke bazalwane la imibuso esiyitholayo la siboneni yebo. So la verse 1 uye ku verse 4 between verse 1 and verse 4 sithola umbuso wamaMede namaPersia kubese kungene futhi nombuso waseJavan. So la verse 4 la kuhlukana khona umbuso waseJavan kawu4 into 4 parts. Uyaqhubeka uzofika la ku verse 16. Siyabona leyo nto. La ku verse 16 sekungena umbuso wakephi wase-Roma. Kodwa nge-Imperial Rome oCaesar yabo oJulius Caesar, Augustus Caesar kanjalo noPompey aba-before Caesar. So kanjalo. Siqhubeke naye bazalwane. Asazi ukuthi kephi la sisazokufunda sibone. Kodwa siyazi ukuthi mase sifika ku verse 33 to 35 sekubusa ini umbuso wani we-papal Rome. Akusabusi oCaesar manje, sekuphethe manje ophapha. Sibone ngani sekuphethe ophapha? Sibone ngokuthi kuyashushiswa kubulawa abangcwele. And then kuDaniel chapter 12 satshenwa khona ukuthi lesikhathi lesi sokubulawa abangcwele yilesikhathi lesi ekuthiwa yisikhathi nesikhathi nengxenye yesikhathi leya prophecy ka-1260 years. Masibuyela kuDaniel chapter 7 siyazi ukuthi ngaleso sikhathi umbuso woshushisa abangcwele kokumbuso wobuphapha papal Rome. Sayizwa bazalwane. So sesiyabona ukuthi la kuDaniel chapter 11 kukhona ama-Medes nama-Persians, Medo-Persia, kukhona futhi iGreece, kukhona futhi iRome, kukhona futhi i-papal Rome. Sayizwa leyo nto bazalwane. Now sasikhulumile bazalwane, ngifuna ukuyivala nje la. Sasikhulumile ukuthi from verse 1 to 40 konke lokho esikufundayo i-history. Into eseyisele ngu-verse 40 to 45. Na ngiyafisa bazalwane ukuthi siqwashe ngenye indaba. Asiyeni ku-verse 44 kaDaniel chapter 11. Sibone ukuthi yini esazokwenzeka. Daniel chapter 11 verse 44. Iyakwethuswa yimibiko evela empumalanga nasenyakatho. Iyakuphuma ngokufutheka okukhulu, ukuchitha nokubhubhisa abaningi. Asimeni lapha kuthiwa kunemibiko azohlupha inkosi yakephi yasenyakatho. And siyazi bazalwane sikhumbule ukuthi kusukela la kuverse 33 njengoba sifundile uze nala kuverse 35 inkosi yasenyakatho manje sekuyiphapha, sewubuphapha. Sibona ngani? Sibona ukuthi ibona babeshushisa. Futhi kuDaniel 12 verse 7 sitshena nesikhathi babeshushisa ngaso. So we are sure ukuthi ngempela la kukhulunywa ngale zintshutshiso zobuphapha. Now kuthi bazalwane lo mbuso senyakatho ubuphapha lokho
kuzofika isikhathi la bazohlushwa imibiko. Tidings isho kanjalo iBhayibhile ye-English ithi tidings, and le tidings bazalwane ivangeli elithile. And ngifuna ukunitshena mhlambe masingazi ivangeli bazalwane leli vangeli elitholakala incwadi yesambulo chapter 14, ivangeli lengilosi eyintathu elikhuluma ngoJesu nangezinto ezizokwenza phambi ukuthi uJesu abuye, elikhuluma futhi nangoPawulo wesilo. Sayizwa lona bazalwane nakuthi siphepha kanjani loPawulo wesilo. Kuthiwa le mibiko izohlupha lenkosi yasenyakatho, ibese lenkosi lena ithini? Ibhubhise abaningi. Sayizwa lona bazalwane nayo into ebengifisa siyibone la kuverse 44 kaDaniel chapter 11. Yinto engaveli, ayiveli kuDaniel chapter 2, ayiveli kuDaniel chapter 7, ayiveli nakuDaniel chapter 8, ivela only kuDaniel chapter 11. KuDaniel chapter 7 kuvela iy'ntshushiso lezi kuphela ezazenziwa i-papal Rome ekuqaleni kubhujiswa abangcwele ngama-dark ages. NakuDaniel chapter 8 kunjalo. But manje la kuDaniel chapter 11 ziyavela le y'ntshushiso zangama-dark ages. Zivela kuphi? Kuverse 33 nakuya kuverse 35. Kodwa siyatshena ukuthi akuzona iy'ntshushiso zokugcina, kuyeze ezinye zokugcina ngci phambi kokuthi kuvuswe abalele emhlabeni. Sayibona yini bazalwane? And thina manje uNkulunkulu njengoba sifunda le ncwadi ufisa uNkulunkulu ukuthi silungele le y'ntshushiso ezizayo. Sibona kunezimpi left, right and center njengoba ikhuluma iBhayibhile lencwadi yaDaniel chapter 11. Sobona next week masifunda ikhuluma ngezimpi, kodwa isiphetho salezi zimpi ungayitshela isiphetho salezi zimpi ukuthi mhlambe kuzohlangana umongameli ukuthi akube nepeace. Isiphetho salezi zimpi ukushushisa kwabangcwele. Isiphetho salezi zimpi yini? Ukushushisa kwabangcwele. Omunye uzothi awu kanjani kodwa? Athi bazalwane siyibone ukuthi noJesu wakhuluma into eyodwa. Asibone khona la uJesu akhuluma khona athi kuzoba nezimpi, uthi amthole sakhuluma ngezimpi sekushushisa abangcwele. Aselincwadi kaMateyu 24. Siyibone le ndaba. Mateyu 24. IBhayibhile bazalwane limnandi ngalokho ukuthi into eyithola kwincwadi kaDaniel uyithola kuMateyu, uyithola kuSambulo, uyithola kuEzekiel. Uyayizwa leyo nto? Ngoba uNkulunkulu usibekela amasayini amaningi ngoba akafuni silahleke. Asiyena uJesu la. Ifana exact nje incwadi kaDaniel. Incwadi kaDaniel ikhuluma ngezimpi, isizwe ziyalwa, kulwa lesizwe silwe nalesinye isizwe. Kodwa soyathola kuverse 44 awu sekushushisa abangcwele. Kanjani manje bangenaphi kulezi zinto? And yathola nala kuMateyu 24 into efanayo futhi. Verse 7. Matthew 24 verse 7 to 9. Verse 7. Ngokuba isizwe siya kuvukela isizwe, nombuso uvukele umbuso, kube khona indlala nokuzamazama komhlaba, izindawo ngezindawo. Yes, verse 8 no 9. No, verse 8 no 9. Verse 8 and 9. Kepha konke lokho kungukuqala kwemihelo. Lapho-ke bayakunikhaphela osizini, banibulale, nyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. Sayizwa lento bazalwane iyamangalisa. Verse 7, izizwe zilwa zodwa. Njengoba sibona manje oRussia, Ukraine balwa bodwa. O-Israel naPalestine balwa bodwa. But uthi uJesu niyothi nisabuke kusaliwa, bese ibhamu lezi abadubulana ngazo bese ziyashintsha i-direction zikhomba kwabangcwele. Kubeyasho kuverse 9 uthi lapho ngalesa sikhathi uthi bayakonikhaphela osizini banibulale niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. Akusho ukuthi izizwe zonke ziyakuzondana ngenxa yalezi zimpi ezizobe ziqhubeka. Sayizwa leyo nto? Kodwa kuyozondwa thina, mina nawe. Nabazalwane sike sifunde ngalokho ukuthi yini ezokwenza ukuthi kube kanje, futhi sisazofunda again. Ngoba izinto zikaNkulunkulu yi-cycle, siloke siyafunda siyarepeata. Ngoba sashesha ukukhohlwa.
and sometimes asinayo ne-agency yokulungisa. uJesu uthe into ezenzeka izimpi, after izimpi sebengena kunina. So masibona thina izimpi zisanda, kumele sazi ukuthi isikhatsini bazalwane. The next thing eyenzekayo, persecution, ukubhubhiswa kwabangcwele. Mina ngazi nabazalwane asiboni yini ukuthi isikhathi sethu njengoba ngisho ukuthi sisiphelele, but sizobona izisiqhubeka mawukuthi asiboni ngempela namanje. Isikhathi esiphelele, lezi zinto ezenzekalayo bazalwane ziyisayini ekhulumayo kuthina sonke ukuthi isikhathi sethu siyasiphelela, and azihambi zodwa, ngoba zikhona izinto ezazisenzeka zazihamba zodwa, but lezi zihamba nokuzamazama komhlaba kwindawo ngey'ndawo, climate change. Zihamba nama-pestilence, ubhubhane. Siyayizwa leyo nto? Bese kuba khona nezimpi. Uthe uJesu uma sewubona kanjalo izimpi zihamba nalezi zinto, kumele wazi ukuthi nisemheleni. Imihelo zonke siyadenzeka ekugcineni. Siyayizwa lento bazalwane? Siyakhumbula ukuthi zazisenzeka izinto. Kade izimpi zazisenzeka, but manje uJesu uthi nigade izimpi ezingahambi zodwa. Lezi azihambi zodwa bazalwane. Azihambi zodwa, siqapheleni ngempela. Now, sesibukile iSummary encwadi kaDaniel chapter 11. Okay, that's fine. Siyazi ukuthi ekugcineni ukushushiswa kwabangcwele, and then abangcwele bazosinda kodwa uJesu mase eyibuya. Now ngifuna sibone i-central figure noba i-central picture yencwadi kaDaniel. This is amazing. Aseni khona incwadi kaDaniel again, Daniel chapter 10. Sesiyaqeda ke manje. Angiyo step bazalwane, Daniel chapter 11 uqala kuphi? Uqala ku chapter 10. Asizweni. Daniel chapter 11. So funda verse 13. And not chapter 11, chapter 10 verse 13. Chapter 10 verse 13. Let's funda chapter 10 verse 13. Verse 13. Kepha isikhulu sasembusweni wasePheresiya samelana nami izinsuku ezingama21. Kepha bheka uMikhayeli, omunye wezikhulu zokuqala, weza ukungisiza, noma kade ngishiyiwe ngedwa khona namakhosi asePheresiya. Bazalwane, lana nguGabriel okhulumayo. Siyakhumbula uGabriel ukuthi uthini namayifika kuZekhariah mofunda incwadi kaLuka chapter 1. Uyasho ukuthi yena ngilosi ema phambi kobuso bukaNkulunkulu, ephakeme kunazo zonke ingilosi. Now into amangalisayo ukuthi uGabriel la uthi ebesukile ezulwini ezophendula umkhuleko kaDaniel, kodwa khona futhi abanye bambambezela. Khona ingilosi yambambezela for 21 days. Sayizwa bazalwane, masicabanga nje bazalwane, yeyiphi ingilosi engabamba uGabriel 21 days, especially ngoba sesiyazi ukuthi uGabriel uyena ingilosi ephakeme kunazo zonke ezulwini. Iyodwa kuphela, nguSathane imbala, ngoba zonke ezinye ingilosi zingaphansi kaSathane, lezi uSathane owawanazi. Siyayizwa leyo nto? Now ezulwini ngubani ongaphezulu kwaGabriel noLucifer uqobo? nguJesu noNkulunkulu. Sayizwa lento bazalwane? And uyasho uGabriel uthi umuntu owangisiza lana ubani? nguMikhayeli. And uMikhayeli sesike sifunde ukuthi umele bani? uJesu. Igama likaJesu engakazi la emhlabeni athole igama lithi Jesu. Igama lithi Jesu lisho ukuthi msindisi. Sayizwa leyo nto? Ingakho mawuthola ingilosi ikhuluma noJosefa ithi ingilosi uMaria uyokuzala indodana niyibize ukuthi igama layo nguJesu ngokuba iyakusindisa abantu bayo ezonweni zabo. Sayizwa leyo nto? Igama lithi Jesu ngumsindisi. Kodwa uJesu kade waba khona, asike isikhathi la angakaze angabikho khona. And esekhona kungadingi ukuthi kusindiswe abantu. Igama lakhe nguMikhayeli, elisho ukuthi lona oyilokho uNkulunkulu ayikona. Mikael, kuhlanganisa amagama ayi2 lapho. Lona oyilokho uNkulunkulu ayikhona uJesu lo Mikael. And so into engifuna siyibone ukuthi makuqala incwadi kaDaniel,
chapter 11 umuntu ovela ekuqaleni njenge-main character nguMikhayeli ukuthi nasi starring esasiza uGabriel ukuthi akwazi ukuzotshena uDaniel lo mbiko lo. Sayizwa leyo nto, main character evelayo nguMikhayeli. Sayizwa leyo nto. Now asibheke ekupheleni kwayo incwadi kaDaniel chapter 11. Lana sekushushisa khona abangcwele. Asibhekeni ku chapter 12 verse 1. Chapter 12 verse 1. Ukuthi mase kushushiswa abangcwele kwenzekalani bazalwane? Hey. Daniel chapter 12 verse 1. Ngaleso sikhathi uMikhayeli uyakuvela, isikhulu esigqamileyo esimele abantwana babantu bakho. Uyakuba isikhathi sokuhlupheka esingazange sibe khona kusukela ekuveleni kwabantu. Kuze kube yileso sikhathi. Ngaleso sikhathi abantu bakho bayakukhululwa babe abafunyanwa belotshiwe encwadini. Yebo, sokuthiwa lana khulile ekugcineni ke manje kwaza zonke le igameko sekushushiswa abangcwele, kodwa ngaleso sikhathi uMikhayeli uyakusukuma. Sayizwa lento bazalwane. So ekuqaleni sithola uJesu okuyena oyi-main character owenza ukuthi izinto zenzeke, ukuthi uDaniel awuthole lo mbono. Now uGabriel uyamtshela uDaniel ukuthi nayi i-main character kuyo yonke lento. Ungabuki lamakhosi amaningi loke eshone evumbuka ubuke ophapha. I-main character nayi lebe ngikutshela yona ukuthi iyona engisizile ngibambekile 21 days. Nasekugcineni mase kushushiswa abangcwele kuyosukuma yena futhi. Sayizwa leyo nto. Kodwa kube isikhathi esinzima. Nabazalwana mase kusukuma uJesu la kuDaniel 12 verse 1. Isikhathi esinzima kakhulukazi for laba abantu abangayinikelanga kuJesu, laba abazobe beshushisa abantu bakaNkulunkulu. Isikhathi kube kushintsha isikhathi. Kube kushintsha isikhathi, kube kushintsha izinto, kube kubi kakhulu. Sazoke sifunde bazalwana ngalesi sikhathi. Akekho umuntu ofisayo ukuthi abe kwiside elirong ngalesi sikhathi lesi. La ngalesi sikhathi nomusa uzobe sewuvaliwe. Ngazi kanjani ukuthi umusa uzobe sewuvaliwe? Ingoba la ku verse 1 siyatshena ukuthi abantu bonke bayokusindiswa abalotshiwe encwadini. Sayizwa leyo bazalwane. Ngamanye amazwi encwadini yokuphila amagama ebekufuneka angene ayobe sebengenile wonke. Alisekho igama eselingena, alisekho futhi eseliphuma. Sayizwa leyo nto. So lapho umusa sewunjani? Sewuvaliwe. uJesu manje seyasukuma, kodwa manje akasasukumi njengewundlu elafa elahlatshwa ngenxa yezono zethu. Manje seyisukuma njengengonyama esukumela ukukhusela abantu bakhe. Kuba isikhathi esinzima kakhulu. So i-central figure bazalwane la kwincwadi kaDaniel nguJesu. Kakhulukazi le ncwadi kaDaniel chapter 11 iqala ngaye igcina ngaye. Now siyabona la bazalwane kunamavesi awu-45 kwincwadi kaDaniel. Daniel chapter 11 namavesi awu-45. Mawuthi 45 divided by 2 uzothola like 22.5 angisho, so almost like 22. Ngifuna sibone ukuthi at the center of the book kaDaniel kukhulunywa ngobani ku-verse 22 Daniel chapter 11. Hey bazalwane, asicela sifundeni u-verse 22 sibheke ukuthi ubani okuzokhulunywa ngaye la. Verse 22 Daniel 11. Daniel 11:22. Ngengalo yesifufula bayakukhululwa ebusweni bakhe babhujiswe, yebo nesikhulu sesivumelwano. Sayizwa lo bazalwane, lana ekhuluma ngokubhujiswa kwenkosi uTiberius Caesar. Kodwa ibese ibala nenye into emangalisayo kuthi ngaleso sikhathi akuzubhujiswa uTiberius Caesar kuphela, kodwa yebo nesikhulu sesivumelwano. Sayizwa leyo nto. Mayikhuluma iBhayibheli ngesikhulu sesivumelwano lana, the prince of the covenant.
ikhuluma ngoJesu imbala uMessiah. Lana kuncwadi kaDaniel chapter 9 mhlawumbe okay no singangayi kuyona, but manje kuncwadi kaDaniel chapter 9 iBhayibheli likhuluma ngoJesu lithi nguMessiah the Prince, so isikhulu. And then siyatshelwa futhi ukuthi uzokwenza isivumelwano nabantu bakhe. Siyayizwa lento bazalwane. So isikhulu sesivumelwano futhi siyatshelwa nguMessiah. Siyayizwa leyo nto. So kuDaniel chapter 11 verse 22 ikhuluma ngabantu abazobhujiswa ukuthi uTiberius Caesar uzofa, yebo. Then ukuthi ngalezo zikhathi nesikhulu sesivumelwano naso siyakubhujiswa. Siyayizwa leyo nto. So at the center yencwadi kaDaniel chapter 11 into ungeke uzilindele. Wena ungayitshela ikhuluma ngeyiprofethi kuphela, kodwa at the center of the book sibona isiphambano. At the center of the book bazalwane sibona ini? Sibona isiphambano. Right here what we see the cross at the center lencwadi. So lento bazalwane uNkulunkulu usenzele yona ngabomu ukuze sibone ukuthi kuzo zonke le inhlekelele ezenzakalayo, kwehliwa kwenyuka imibuso iyaqhudelana lana nalana kwenza into eziningi, ifocus yethu bazalwane mele ibe kuJesu. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Yebo kuyiqiniso ukuthi uJesu uthe asiqaphele asizibuke izinkomba noma izimpawu zesikhathi, but uJesu ushilo bazalwane uthi njengoba inyoka yaphakanyiswa kephi ehlane, uthi kanjalo nendodana yomuntu kumele iphakanyiswe kuze yilona lo okholwa kuyona angabhubhi athini aphile. Ehlane bazalwane ngiyayithanda kakhulu, niyazi ukuthi ngihlele ngikhuluma ngale ndaba kaNumbers chapter 21 ngesikhathi abantu belunyiwe. Lithi iBhayibheli balunywa izinyoka ezazinopoison. Alisho iBhayibheli ukuthi kwakuyinyoka eyodwa, so kwakuneyinhlobo ngeyinyoka. Kuyazwakala bazalwane, kodwa kwangena ndaba ukuthi umuntu ulunywe yeyiphi inyoka, noba yimamba noba yipuff adder noba ulunywe yicobra, akunamsebenzi lokho. Into ebalulekile umuntu mayifuna ukusinda ukuthi makaphakamise amehlo akhe abuke kulesa sithombe sasimele uJesu. And bazalwane uyazi ukuthi ngesikhathi sobuhlungu ubungakushawe inyoka nawe ikushaye la engalweni noma usha la engalweni, amehlo agijimele engalweni. Siyayizwa leyo nto. So i-temptation ukufocusa la kule point la ulimala khona. And nayo into esishaya kakhulu singabantu sifocusa kuyinhlungu zethu. Ngilahlekelwe umama, ngilahlekelwe ukuthi ngiyasokola nginamali, ngiyasokola nginamsebenzi. Yabona sifocusa kule zinto ezisilimazayo, kanti lapha ngalesa sikhathi uMose wayifundisa into ezaba isifundo nakuthina esikhathini sokugcina. Dimani ufuna ukusinda ningafocusi kulento enilethela ubuhlungu, bukani kule enilethela ukuphila. Sayibona lento bazalwane, uthi bukani kule enilethela ukuphila. And so namhlanje bazalwane uSathane into azama ukuyenza uzama ukushift ifocus yethu singabuki kuJesu. This is the center. Isama starting sencwadi kaDaniel chapter 11 le. Ekuqaleni siyamthola uMikhayeli ekuyena esindisa, akasindisi kuphela. Bazalwane uyayizwa lento la kuncwadi eDaniel, ingilosi ephakeme uGabriel uthi mina bengisenkingeni 21 days ngibanjiwe ngasindiswa nguMikhayeli. So uMikhayeli akayena umsindisi wenu kuphela, nami ungumsindisi wami. So bazalwane if ngisho ingilosi sidinga uJesu kangakanani thina sinje. So bazalwane uNkulunkulu ngasisiza sibuka uJesu. Yazi kunesifundo besike sasenza sikhona lapha ku YouTube esikhuluma nje ukuthi sibuka kanjani uJesu, ngoba esikhathini esiningi abantu bayeza ukuthi kumele sibuke uJesu, but abantu abazi ukuthi sibuka kanjani uJesu. I would really advise bazalwane ukuthi mhlambe masithola isikhathi umuntu nomuntu abuke nje lesa sifundo, kakhulukazi kule part yokugcina la ikhuluma nje ngokubuka uJesu. Kunama steps lapha ukuthi masifuna ukubuka uJesu simbuka kanjani uJesu. Siyayibona leyo nto, simbuka kanjani uJesu. Lithi iBhayibheli kuncwadi yamaRoma chapter 5 verse 10,
lithi iBhayibheli sisindiswa ngokuphila kwakhe uJesu. Lithi we shall be saved by his life. Siyayizwa leyo nto? So into ezosisindisa bazalwane impilo kaJesu. Masiyibuka impilo kaJesu iyasishintsha, isono silahlelwa ngamandla. Isono silahlelwa ngamandla. Noba inhloboni yesono. Njengoba bengisho ukuthi kwangenandaba ukuthi inhloboni yenyoka elume umuntu. Kwangenandaba ukuthi upoison sewungene kangakanani egazini lomuntu. Uyayibona leyo? Uyathi kunabantu bazalwane ababambekile esonweni thothi umuntu uyafisa ukuyeka sesingene kwangathi yiphathi yengqondo yakhe, yiphathi yomzimba yakhe. Yayizwa leyo nto? Nangalesa sikhathi ipoison ayigijima imithambo yomzimba wonke iyofika enhliziyweni, iyofika lapha, kodwa kuthiwa buka phezulu uzokuphila. And uthi uJesu kuNicodemus, just like how njengalokhu inyoka yaphakanyiswa ehlane wabuka kuyona wasinda, nendodana yomuntu imele iphakanyiswe and obuka kuyona asinde. Bazalwane, uJesu ngumsindisi ngisho ezingilosi. Uyayizwa leyo nto? So bazalwane, siyamdinga uJesu ngendlela emangalisayo. Abantu abaningi ungaze uthi indaba kaJesu ngoba kade bayiza abanye, umuntu wayize ngakholwa nokholwa njalo kuhleli kufundwa ngoJesu, ngoChristmas kufundwa ngoJesu, kungathi iyabhora. Bazalwane, uJesu uyena amandla kaNkulunkulu okusindisa abantu. Uyabona kunento bazalwane esingakayiboni. Umuntu athi mase eyibonile impilo yashintsha kube ngathi uyahlanya. You know, ngiyonitshela enye into. Kodwa kudala bazalwane ngifundisa ilizwi kaNkulunkulu. Kunento yake yangithinta ngoba lo muntu nami ngambona ngathi uyahlanya, kodwa ngiyazi ukuthi nami lento this is what has happened to me nami. Kathi ngibona ukufa kaJesu. Kunomunye esasifunda naye ngangenza izifundo emsebenzini isikhathi ngisebenza. Sesasifunda and sifunda elinye ilanga safunda ngeplan of salvation. Sifunda nje ngempilo kaJesu nokufa kwakhe nokuyidela kwakhe uJesu. And you know, sifunda bazalwane ngesacrifice, sifunda nje step by step. Ngiyakhumbula lo wasisi noma lo mama eyibambile isifuba lokho emangele ti ha. Uloke emangele engasho ngathi yabona lo muntu uyakuthola ukuphila manje. Ngoba abantu abaningi abayiboni lento, abanye nje kuyafundwa nje ngoJesu kube ngathi akufundwa ngalutho. And into eyenzeka kodwa mase kuhamba isikhathi safunda nangesabatha, safunda nangezinye izinto. Mase sifunda kanjalo kwagcina indaba yesabatha ivusa i-persecution emndenini. Ngoba manje lo sisi lona seyisithi nali isabatha likaJesu. Yebo uJesu uyinkosi yalo isabatha, nathi asigcineni lona-ke isabatha. Uyabona nje seyifundile sekumcacela. Sekaxatyana ekhaya kwasekunzima. Uyazi ukuthi uthini mabethi akahlukane nesabatha ngoba le ndaba yesabatha ihlukanisa umndeni. Akasho ukuthi hayi isabatha libalulekile. Yazi yangimangazi into ayisho wathi kodwa yazi inkinga yami manje iyodwa ukuthi indaba yokufa kaJesu inzima kakhulu kumina. Manje ngeke ngikwazi ukuthi into sengiyitholile ukuthi uJesu nayo into ayifunayo ngivile nje engabamba lamazwi. Yazi mayikhuluma manje ngiyacabanga lo muntu yazi mabembuka bazothi uhlanya lolu. And bazalwane injalo ngempela indaba kaJesu ukuthi mase uyitholile ngempela iyayishintsha indlela obuka ngayo izinto. Ukuthi nje abantu abakaboni bazalwane umnikelo uJesu awenzile. Uyamangalisa kakhulu. And uNkulunkulu uthi nali ithemba lethu kuzo zonke le prophet. Sifunda from verse 1 to 45. Esenta kuthiwa the prince of the covenant shall be cut off. Ucabange bazalwane. Hayi athi uNkulunkulu angasiza sibuke kuJesu. While futhi sibuke nezinto ezenzekalayo emhlabeni kuze sazi ukuthi sithini isikhathi. Futhi kuze simthembe uNkulunkulu. Esinye sezizathu zokuthi uNkulunkulu asinikeze isiprofeto is so that simthembe, because sibona ukuthi lento ayikhulumile iyenzeka, siyakwazi ukuthi silithembe ilizwi lakhe. Siyayibona leyo nto. So abanye abantu bazitshela ukuthi ayipho isiprofeto si-useless, into eyiningi eyididayo. Asikho useless bazalwane. Siyaliqinisa ukholo lomuntu.
ake sibhaleni-ke bazalwane ngomkhuleko engathi uNkulunkulu angasisiza sibuke kuJesu. Amehlo ethu nemiqondo yethu ingadayivetheki uthole ngiloke ngiyalala ngicabanga iy'nkinga. Uyabona nje eyi bazalwane, ngiyazi ukuthi le nto engiyikhulumayo kuzoba ngathi ayikho practical, but bazalwane yinto ekhulunywa nguNkulunkulu. Akekho umuntu o-practical njengoNkulunkulu. Nangesikhathi besifa abantu kangathi ayikho practical ukuthi ningabuki iy'nyoka, ungabuki la ushawe khona, buka la usinda khona. And that is what we need to do bazalwane. Nayo into esidinga ukuyenza. Sathi uNkulunkulu angasisiza ngempela bazalwane. Asisize ngempela. Zikhona izinto yebo. Kodwa usizo lwethu aluveli kuthina sifocus kulezo zinto. Luvele kuthina sifocus kuJesu. Ake sikhulekeni. Nkosi inothando olumangalisa kakhulu, siyakubulela ngelizwi lakhe esilifumanayo. Siyacela inkosi usincede kakhulu Nkosi, phakamisele Nkosi amehlo ethu phezulu njengoba lisho ilizwi lakho lithi xa sesibona izinto zisenzeka iziphithiphithi zonke, lithi ilizwi lakho Nkosi, let us lift up our heads because our redemption draws near. Hey Nkosi, thank you so much for these wonderful prophecies. And nangoku Nkosi, you are the one who tells us ukuthi singadideki ngezinto ezenzekalayo, kodwa nje Nkosi amehlo ethu ahleli ekuwe. Please loving Father, cela usincede kakhulu sifocus kuwe ngoba that is the only way that we can be cleansed from every sin. Ndiyakubulela ngamandla esegazini, ndiyakubulela Nkosi for the amazing sacrifice kuyamangalisa kakhulu. Thank you so much Father. Sicela konke in the name of Jesus Christ. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be set